Namhlanje somemeza amathoko, simemeza okhokho, simemeza okhukhulana. Siyamemeza ke nabadala balele. Somemeza ishunya zomeza ithongo, simemeza abalele, simemeza amathongo amahle. Somemeza ishunya zobaba mkhulu, ishunya zokhokho, ishunya zokhulukhulwana. Somemeza ke nabalele kade laphumule kule mathongo, siyamemeza lapho nikhona. Simemeza leshunya semazini namhlanje ehlezi ikhuluma, siyamemeza namhlanje sithi sukumani ke. Phakamani-ke bobaba mkhulu, phakamani bogogo, phakamani bomkhulu. Sothi namhlanje kusuma leli dlozi namhlanje liphethe umsabo. Siyacela shunyeza ebandla, siyacela shunyeza iBhayibheli. Siyacela shunyeza emazini namhlanje, sukume bese niyaziveza abantu abadala. Siyacela nisukume namhlanje. Siyacela nisukume namhlanje kodwa ningaveli ngenyama kodwa nivele ngomoya. Sicela laba abantu abadala bakhubazeka phezu kwamanzi namhlanje abasukume basebenze. Nethunya kade zakhubaza ngaphezu komsamo namhlanje zasuka bese zasebenza. Sithi umsamo namhlanje ukuthi awomsamo ongasebenza usukuma usebenze. Somemeza abantu abadala kade baphungule kwelamathongo. Somemeza kade babanjwe wade bavalwa. Abavala phezu kwamanzi nezipho zabo zangasebenza. So namhlanje baqale basukume basebenze. Nethunya abantu abadala kade zazikhala. Nethunya zabotshwa zavala phezu komthunzi welanga. Namhlanje ngithi asebenze abantu abadala. Siyacela ukuthi nisukume namhlanje niphethe umsamo niphethe impilo. Ngithi ngizobiza abasemanzini namhlanje abaphethe imvelo. Ngizothi namhlanje akusetshenzwe ke bobaba mkhulu. Siyacela namhlanje nani nakhubazeka abantu abadala. Nani kade nanikhala abantu abadala phezu kwamanzi. Nani niboshwe phezu komfula phezu kwamanzi. Nani niboshwe phezu kwamanzi ngaphansi kwamanzi nabasha ekujuleni kwawo nabantu ekujuleni kwawo. Namhlanje socela sisebenze bobaba mkhulu. Nani niboshwe phezu komthuzela ngasebenzani-ke manje. Lo msebenzi wenu namhlanje awuvuleke. Sacela baboshile namhlanje ukuthi baqaqeke. Nakuboshwe into zabo phezu kwethu inyo phezu kwendlo zamanzi. Bese baqaqeke namhlanje. Lebo phezu ngapheli phezu komsamo bese ziyasuka namhlanje. Zokuhlehlisa konke namhlanje okubi okuhlasela amakhetha nogogo nokuqhuba isimo sobabamkhulu abakade balala kwele mathoko bese bavuka namhlanje bavuka bazosebenza sohlambulula isimo sedala semanzini namhlanje bese nengulazi yasemathongeni bese iyasebenza siyacela kodwa uNkulunkulu ukuthi usimele lawo la ukhona kodwa uNkulunkulu bese uyasimela ngoba siyakhala namhlanje abanye baboshiwe abanye bavaliwe ngesimo sezulu abanye bavaliwe namhlanje kunzima kubona abanye into zabo asilungile nje kumanje kodwa ngilozi ngiyacela ke ngilozi yaNkulunkulu namhlanje bese uyaphila ngithi abantu bakho baphileke manje ngilozi abantu bakho basukume la bekhona la ngilozi bese abantu bakho ukuthi abasebenze ngilozi ngomusa wakho bese ubuso wakho amanzi akho bese angcwele bese asebenza njengamanje wona kodwa uNkulunkulu onamandla sukuma-ke njengamanje uphakamele isho unye uphakamele amakhehla yebo kodwa umenzi wena uNkulunkulu onamandla yebo kodwa wena umvenqaka usuma kade wena umoya ongcwele yebo ngiyazi uyasebenza uyakwazi ukusebenza wena ngilozi wena kodwa noma sekuthiwa sekuphelile kodwa ngathi wena ngilozi yami mangakavumi wena ngilozi ngiyazi swaze kwakuphela ngiyazi uma ngasebenzi nengilozi impilo yami izoluka nempilo yabantu abakho ney'ngane zami namhlanje ithi ayilunge ngilozi ney'ngane zami namhlanje ekhala kodwa ngilozi ezikhala namanje iy'nyembezi namhlanje ngizobasula iy'nyembezi abakhalayo ngilozi ukuthi ubamele kodwa ngilozi kaNkulunkulu wena ngilozi sasamathonga namhlanje bese uyasebenza bese kodwa ithi impilo ayilunge namhlanje ngilozi nginamhlanje lamanqamu kodwa ngilozi kaNkulunkulu sebenza njengamanje emfihlakaleni ngiyacela namhlanje usume kodwa ngilozi namhlanje bese uyasebenza usukume ngala mandla akho lawo angithembisa wona ngilozi wathi uzosebenza wona ngilozi wathi usebenza ngisho impilo isiphansi singasalungile wona ngilozi wathi noma wathi isimo sinjani kepha uzovuka ukuthi usebenze nangilozi namanje sebenza kangilozi kaNkulunkulu bese uba namandla phezu kwesimo sesizukulwane bese uba namandla phezu kwesizukulwane esikade sikhala nabagqitshiwe baboshwe phezu komsamo namhlanje ukuthi abasebenze nethongo likade libambekile elingasukumi namhlanje liboshiwe ngizoqaqa-ke namhlanje amathongo akade aboshwa phansi komjuzwelaka bese ngiyavuna namhlanje awaqaqeke abakade bekhala namhlanje ngesimo sebopho nengqinamba abhene yazo namhlanje ngizokhipha konke lokho namhlanje ngezwi lakho kodwa nkulunkulu amandla sebenza manje sunya sebenza manje nkosi yezulu sebenza manje nkosi yamakhosi sebenza nkathi nkosi womsamo yebo kodwa sebenza manje ngiyacela kodwa gogo yebo kodwa kusume labo gogo abakade bakhubazekile siyasebenza namhlanje siyasebenza bobaba mkhulu sumani namhlanje Yebo nhlanhla enkulu, yebo nhlanhla enkulu, yebo nhlanhla enkulu. Sebenzani manje. Amakhosi emfihlakalo awasebenze. Amakhosi emfihlakalo awasebenze. lamathemba, themba lamathemba, themba lamathemba, themba lamathemba. Yebo thembakele Nkosi yezulu, thembakele Nkosi yamakhosi. Yebo thembakele ngothama ngonyama yezulu. Yebo ngonyama ngonyama yezulu sithembakele. Hawu kwatha mathotha, kwatha mathotha, kwatha mathotha. Yebo sasebenza. Ha! Hey Nkosi uNkulunkulu siyabonga moya ngcwele, siyabonga Mvelinqangi, siyabonga Simakade. Ah! Hey! Hallo la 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 la.